Ali Mkube mpaka ranger ufutha umoya lapha. Bodi Mkube ngizokhuluma nawe la njengomne wethu, umfowethu kimi, ubhuti omdala kimi. Bodi ngizokhuluma nawe la njengeciko lika Maskandi elenza into engayithandi, engayifuni. Ngisanda kukhula lesihlava lesi sokusebenzisa leligama leli engalifuni. Abacuba Maskandi akunendaba leligama malisetshenziswa ngabantu kazana izinja nje, akunankinga nalokho. Nemkhanqara efana noMbeje into ongayazi ukuthi umculi noma iusomahlaya noma iumlandeli kaMaskandi. Into yazi zimenye ngisho kuma baby shower, ngisho kuma 21st kusangana lento lezi zoMbeje. Ali Mkube ufike wena mhla ka9 December 2024 wenza ivideo la ukhalisa abantu basemambatheni ngokushiya kwabo umngani wami. Aphinda futhi on the very same day Mkube waposta ivideo wena unomufi nihamba nababili, I think naningasolwandle kanje. Wena Mkube awugcinanga lapho ke Mkube, wawukade mhla uganwa ucacelwa, wawukade ummemile umufi futhi akazokumisa. That means wena Mkube you are very close nomufi. Wafika umufi kimi endlini ezongitshela yazi Mkube nginongihamba nje. Ngambuza ukuthi bunjani ubudlone bakho noMgube. Wangichazela futhi buhle kakhulu nje futhi. Indlela abuchaza ngayo kimi. Namhlanje Mgube ngikhuza amaciko kaMaskandi, ngikhuza obhuti ulokhuzana umdumazi, ubhuti uMaganga, ubhuti uNavigate. Ngiyabakhuza ngakho lento leyo. Sakhuluma nabo, safunelana, saxoxa, yaphela into. Namhlanje wena Mgube wena ukwazi ukuposta into enaleli gama engingalifuni wena Mgube. Kanti beniphila yiphi impilo nanomufi makuthi wena futhi uzombetray manje futhi umufi wena. Uzokwazi ukukhuluma item owazi ukuthi ngalikhuluma ngikhala mina. Wena uyodlala ngalo. Mkube, you have so many good things ahead of you. And lo mfana wakho omncane is playing a the most vitally important role emculweni wakho, ingane yakho lencane. Engabe ufocusa khona, ubhizi Mkube uzoyifaka nje intweni ezingakudingi Mkube. Umdala kangaka Mkube. Umphoxile Mkube. Angazi noma mhlawumbe uzonda mina ngoba uyibonile ivideo yami ngikhuza amaciko into angiyifuni. Uyayenza wena Mkube yini? Ufuna ukutrend, ufuna ukufitha ini? Umdala kangaka Mkube. Mkube ubhuti kimi mfowethu. Unomuzi eGoli, unekhaya eMatematolo. Izinto nami engiyifisa ukuthi nami ngibe nomuzi la eGoli, ngibe nekhaya futhi le kwaNongoma. Ukaniwe Mkube, unengane Mkube uthanda umndeni wakho. Ngiyakhomenta ngisho emavidweni akho. There was this video udansa kuyona nengane yakho entombazana. I love that video. Ngayithanda ngaze ngakhomenta kuyona Mkube. Namhlanje wena Mkube into engayifuni mina wena uyayikhondona wena Mkube wena. Ngoba unandaba nami wena Mkube wena. Futhi unandaba nanomufi imbala owakuswana naye wena Mkube wena. Ngizamile ukukudm Mkube akwaze uze wabuyela kimi wanike inamba yakho. Ngicela ukuthi Mkube le video wayipostayo hamba uyisusa Mkube. Uyayijivaza, uyayilulaza. Ayikufanele lento oyenzayo Mkube. School out.